Siyabonga, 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 ma-comrades, sibonga kakhulu ithuba namhlanje nentsha. Siqala ngabo namhlanje ukuthi abaholi bethu bentsha, siqala ngabo ngoba sebephelele. Nabaholi ke bonke abakhona sebebiziwe bakuthi ilanga selishonile, ngeke ngisaqala phansi ngoba isikhathi sesiphelile. Ngibonga kakhulu umphathi ohlelo ukunginika ithuba. Bonke ngingagcini, ngibonge njalo nje. Nezinkulumo sesizizwile esezibekiwe. Yethemba ukuthi nomunye owayekade ethi yini yona le namhlanje akakusho lokho. Nomunye owabuza umbuzo ukuthi yini indaba kwakhiwe umkhonto omusha, amanye amabutho ekhona na, uyazibonela namhlanje ukuthi kwakusho ukuthini. Namhlanje sihlangene la ukuthi sizohlanganisa intsha yalelizwe lase South Africa, lomkhonto wesizwe. Sisuka kutshanyana, sikabi kude kakhulu, sinonyaka nje owodwa nenyanga ezimbalwa, kodwa iqiniso selicacile ukuthi abaphathi bezwe yithi laba, akubona abantu ababenikwe ithuba lokuthi baphathizwe, baganga ngalo, baganga ngathi, basenza yonke into le eminyakeni eminingi noma 30 manje eminyaka. Sathi sikhululekile, inhlupheko iya ngokudlanga. We are more poorer than we were before we said we're free, because we're not really free. Perhaps it was just half that was free. Namhlanje ke sithe intsha yase South Africa ayibone ukuthi senzani. Sekunesikhashana sikhona, kodwa akekho ngathi akazizwe izigi zethu. I'm very happy that today we are here in our big numbers as young people to say we have taken a decision to finally liberate South Africa. Nobody else will do so if the young people were not there. I am very happy to see you today taking a decision to liberate South Africa in the true sense of the word. I'm sure many of you, when we made an announcement that we're establishing a party called Umkhonto weSizwe Party, you understood what we meant and what caused us to do so. There were many people, very clever, very bright, who did not see the sun, that it has come out. In fact, many were saying this is a joke. We had taken a decision very seriously, which then was sending a message to every citizen, every kind of age at that time. We knew that what faces us was to establish such an organization. We should be a truthful organization and mark that, because when we take decisions against one another, some people seem not to understand what we are doing. We said no one must do what he likes, or no one must do anything that is not in keeping with our own to liberate a black person in South Africa. And if one day, one of us that you trust so much, you love, if we said to Zuma lo, "Hayi mfana kithi uyahlupha, why ningenele lokho ningazi nokuthi kwenzekeni?" Because you must listen to the leaders. The leaders are there to take decisions. Some of the decisions are not very nice. They may not very nice to individuals as well. But your duty is not to talk when you don't know what is happening. What you need to do is to ask what has happened so that you get an explanation. Don't confuse us as black people, because we are not confused. We are very clear and we are going where we are going. This South Africa is going to be free fully at the end, because here we are. I'm saying this because you are the youth here. The youth has a history in South Africa, and you cannot do a lesser history when the ones who did this many years ago did a lot of things. Yours is to do more. What is it that we're talking about? The tomorrow is yours. We are old now. Even if I claim that I'm a young man, because I am a young man indeed. The reality is that the future is yours. In other words, you are given a task to liberate South Africa. Ours is to point and help you which road to take, what speed to use, which direction you must take. You are to run and kill the animal. Because we are youth, not so. When I joined the youth, I was very young, I was very youth. And I could think that I can jump over the building and everything, because that was the spirit I had. And I've done so. I've jumped rivers, mountains. I've done everything. And I can still jump. If that was not the case, ngaba sikho la. If that was not the case, ngaba sikho la. On the day that I made an announcement that we are going to establish the party, nobody knew, except on that day, on the, what was the date, by the way? Huh? 15th December, when I made an announcement, and I said, those which I was part of were fighting for freedom have moved off the road. And I said, I'm establishing this party. But I said something else, which I would say on a different day. And I said we want to take the elections and win them and rule this country as we said we're going to. Not number of things that I cannot talk about. And I would not have died before I see the correct and indeed the freedom that we have all spoken about. And when I made an announcement, I knew that at the heart of the revolution is the youth, in fact. It is the youth that are at the heart of succeeding in whatever we do. And I'm very happy that today I can say without hesitation that the youth of this country is on the road to liberate this country. And it is you, all of you. And I must tell you that it is not very far. There are things that we have talked about. And I'm happy because the youth is here. The youth must talk about the problems of this country. I don't think we should keep quiet and wait that until there is an occasion, blah, blah, blah. We are still oppressed. But the oppression of this time is at another level. And we should not accept it. The youth is here. When we started, we knew that we could not do everything one day. That will come slowly and slowly and until we reach our destination. We have the youth now. The youth. And I want to spend a bit of time with the issue of the youth. The youth has a role to play in history. When the old organization, the ANC, was established, it was just people, old people. But that organization, because it was very clear about what we were doing, they established an organization within the organization of young people. It was that group of young people that pushed the revolution very far as a youth. Their coming brought a new kind of looking forward and fighting. It was this, or it were those young people that they began to move all over the country organizing for the liberation of South Africa. And indeed, they started young. And when the change came from the British being in charge of the country to the Afrikaners said, a black person is a black person was put in his place. And the youth said, no, we will do everything to ensure that we liberate. That call was made by the youth. And I'm sure the youth of today should sit down and work out a call that will go with the situation today. I'm saying this because I'm very, oh, wrong. In the first place, In the first place, why I'm making this point. We went to elections as a party, the last elections, and nobody does not know that we were robbed. We won. They took it by force. They stopped the counting in the course of the day for 2 hours. 2 hours. Taking our votes, giving to themselves, because we're winning. Now we who are old are not making noise about that. I think the youth must ask, where are our votes? Because they are there. We charged or we put up a case. The case does not start because they're afraid. Once it starts, they will lose it. So they are delaying. Why do we keep quiet? Why aren't we asking, where are our votes? As the citizens, if the citizens don't do it, the youth, why is the youth failing to ask, where is our votes? Partly because if we won, by now the change will be very clear in South Africa. People will be employed. Will be people that are indeed are trusted, will be people that are in charge. Why do we wait for something we don't know? Because rather than the coming elections, the past elections, that's where you must be making the biggest noise. Where are our votes? Aphi mkhulu? Now thina ngeke sayisho lonto ngoba singamakhehla. Nina ntsha nithuleleni. Bathuleleni. Now that uyabona le ndaba lengixoxa manje. Hehe, khona bavelelwe laba bangala ngemva kwami. Khona abantu abavela abancane ngemva kwami. Because we now want to get the real, hey, yebo. Hey bo. Apho mavoted madoda noma Bayawazi. Aphi lekuseni ke nawabuza? Bayawazi. Kanye kanye. Bayawazi. Kabili nje, kathathu singawabizi njalo. Abayeke. Hey, ngimtshela. Now enye into intsha kufanele ukuthi iqaphele: we don't have to talk in our country suffering everything but still just keeping quiet, hoping that God one day will send his son to the second time to come and help us. Kodwa ke I'm not sure when will that happen, whether it will happen at all, but abafundisi ke bathi izokwenzeka. Ngeke sibaphikise. In other words, there must be voices from the youth to this country about our rights, our freedom, our everything. Mkhulu. Even those young ones who are at the kuthiwa yini le ndlu la kuhlala khona abantu okuthiwa ama Bathi parliament, mkhulu. Kuthiwa yini bani? Laba abahloniphekile abantu eParliament. Bathi parliament, mkhulu. No, igama labo. Honorable, labo kuthiwa honorable. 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 That honorable must go with the debate in parliament about the problems I'm talking about. They've never even discussed one small issue. Why is our wealth taken in big things abroad? Umcebo wethu uthathelwani usiyaphi? Sitholani thina ngomcebo wethu Lutho. eSouth Africa? Lutho mkhulu awuze. Why lo mcebo uhamba thina asinawo neyodwa, asikwazi nokuzenzela, asikwazi ukwenza lutho? Sithuleleni eParliament? Sithuleleni? Khuluma mkhulu. Why are we keeping quiet? Khuluma mkhulu. Babuka mina. Why are we sitting emalokishini? Abelungu bona bahlala, kuthiwa yini lento ecebezelayo? Huh? Or kuthiwa ema-suburbs. Abantu abafika la bahlala ema-suburbs, thina sihlala Emjondolo. Emjondolo. Sithuleleni singayisho lento? Siza wena. Manje ngithula lo mthwalo leli bandla la emva kwami. Khuluma, mkhulu. Ake singathuli, bakwethu, izinto ziningi. Khuluma, mkhulu. Why iy'ngane zethu singakwazi ukuzisa esikoleni ezweni lethu, kodwa abantu abafika la ayikho ingane engaya esikoleni? Kunjalo. Sithule sithini? Kunjalo. Size sibange sodwa, sibange amaphathi ethu, sibange ngala nangala, elofuna nakuba yiphathi yakhe nalo ufuna, asazi ukuthi senzani, sizenza ukuba sibe weak more. Sithuleleni? Ngifuna intsha enizoyizwa manje from now ikhuluma. Sifuna umoya othe Hayi, ngelanga elilodwa makuthiwe bekudliwa inyama laphaya, kuzothiwa ake sihlangane, ake sisho ke, naku lo mhlaba uyahlupha. Silinde umholo njengawe, baba. Siyezwana? Yini ebangela ukuthi ngisho sesizame ukwenza imali yokufundisa iy'ngane, kuphinde kufike abantu bakithi abamnyama sebephethe uhulumeni, kube yibona futhi abayiphucayo? Asingakwesabi lokho. Yilo hulumeni wethu manje esingeke sasho ukuthi usicindezele, kodwa usicindezele. Wemkhulu. Phela mina nginento engishoyo eyisibonakaliso. Mkhulu. Njengoba ungibona nginje, kuthiwa kunomthetho la, mina sengaboshwa ngayejele engenacala ngoba bengizonda nje. Ngahlala impela, ngadonsa, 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 ngingenzanga nix, ngingathethanga necala. Sithula sithini makunjalo? Isikhathi sentsha phela. Ngenkathi sebasha sasigcuma, saze sathatha ibhamu, senza konke. Ithini intsha namhlanje? Ngiyakufuna ukuzwa ukuthi kunentsha nje enhle eSouth Africa, yenzani? Iyasikhipha yini emakhamandeleni na? Siyafunda yini ingane zethu? Eseyifundile ziyayithola imisebenzi? Sithule sithini? Ngoba i-demand yethu leyo. Kunento esingayazi, sicabanga ukuthi abantu bakahulumeni abanikazi bezwe. Akunjalo, yithi abanikazi bezwe. Laba bantu okuthiwa uhulumeni babekwa yithi, angithi bakhethwa yithi? Suke sibakhethela ukuthi babuse noma balungise izinto zethu. Niyabona ukuthi ziningi izinto okufanele sikhulume ngazo. Yebo, baba. Singathuli, sikhuze nalabantu bakithi abathanda ukwakha amaqembu ngamaqembu esikhundleni sokuba silungise izwe lakithi. Uma sesikhululekile, sesiphele, singawakha amaqembu. Okwamanje kufanele ukuthi sibumbane, sibe imbumba, sibe munye. We must be united and take over the reins of our country and make our people not suffer. Yabula, baba. Yabula, baba. Bona. For me, I'm very happy because I want to see, I want to hear the youth. Because the youth, bafundile labantu, thina sifunde sase ngafundanga nokufunda. Nifunde naqeda, manje nihlaya ukuxakwa yini? Hayi ukuthi kukhulunywa into eshona le. Why are we in the townships whilst others are in the suburbs or cities? Why? Sithuleleni? Why do we take ukuhlupheka sikuthathe sengathi ithi into efanele ngoba ngimnyama? Ayikho lona, izwe lethu leli. Asingakunqeni lokho ukuthi izwe lethu leli. UNkulunkulu wasakhela, wasinikeza yonke into esifunayo. Ozala ufuna uzohlala nathi, akakhulume nathi, sihlalisana, sixoshe umuntu, kodwa akafuni ukufika abe ingqongqo la, thina sihlupheke. Ngikhuluma ke mina ngoba ngiyakwazi, angihlali elokhuzeni kulento bekade ngisho ehlala abantu abathile, ngihlala le ukuhlupheka. Ngiyakutshela ukuthi iy'ngane ezingenabani ezizintandane akekho umuntu oyinakile. Uhulumeni kufanele ukuthi ayinake, akayinakile. Ngisho izalukazi zinciphisela imali seziye ekugcineni nkosi yami empilweni. Ngiyajabula uma ungizwa. I hope bonke bangizwa. We must not keep quiet when we are still oppressed. Let us expose these things zaba bakhuluma ngazo. So I'm happy, and I'm happy that the young people have come together. This is part of the process of establishing our party. We now have the youth. And very soon, we'll be having abahlangene kanje omama. Very soon, because we are building ourselves into a powerful organization. And if umnyama, you are free to come. If you don't come, ngeke sikuhluphe. Kodwa sokusiza futhi. Uma sina singasahlali emkhukhwini noma ngathi kungenandaba unjalo sokuthatha sikubeke nathi endaweni right. Kuba sifuna every South African aphile impilo ephilayo. Intsha is our hope. So I'm very happy that we are here today and we know what we are doing. Let us not take this organization as an organization that will come to make money. This is not the organization to make money. It's an organization to liberate South Africa. This one. That is why, if you look seriously, you'll realize that if we have one of us, ophuma eceleni, asimncengi, asimncengi. Let me just tell you, abantu asebeke baba o-secretary general kule sebewu-7 manje, ngoba sidlala. Noma ngabe uzazi ukuthi umkhulu, uyathandwa, uyikho konke, we don't care. We talk about our party. Laba bala kule party abathi uma bebona umuntu engasebenzi sikhuluma lesazi ukuthi kwenze njani noma eneyinkinga noma onile ebese sithi awusuke. Akekho umuntu odala ukuthi uyohlala esikhundleni kuyoze angene ezulwini, ayikho lonto, akuyona indaba yakho. If you don't know, ozubuza ukuthi kwenze njani. Kunabantu abaze bathi bafuna ukulokhu uprotesta ngoba sithatha i-decision ethile, kusho ukuthi ayikakheki le party le, ayikakheki ngale ndlela esifuna ngayo. Nginitshela impela nani nivume impela nize niyixoxe indaba nibhale ngayo. Yini yona le? Sifuna inkululeko la, asivikeli muntu, sikhuluma nomonke umuntu la. Nalabo sathi kuqala bahambe bazange sibaxoshe, wayihambela ngoba kwakunezinto ezi-wrong, singafuni ukubaphoxa sitsheni isizwe ukuthi bonini ngoba iningi labo lona elikhulu. Manje why bese ningena indaba eningayazi? Why ke ningewona elokhuzana nihlala nithini lento lephezulu lapha lenhlangano? Gogo. Gogo. Aniyona high command, aniyona high command. I-high command okufanele ukuthi ikhulume indaba zalenhlangano, owenza kahle nongenzi kahle, kowenza inkinga nongenzi inkinga. Akuyona indaba yabenu le. Sengitshena abadala ke manje nothi ngani ngoba ibona ngizwe kuthiwa impela bazobe beprotesta. Kufanele ngabe sithola inkululeko, silwela inkululeko, siphisi siyavikelana sodwa singazi nokuthi lo munye umuntu wenzeni. Ayenziwa lonto. Uma sithatha isinqumo sokuthi sakha le nhlangano, sasingakhi inhlangano ezokwenza nalokho okwenziwa abanye. Ingakho nje abanye abantu abenza izinto ezi-wrong singafuni ukubaphoxa. Uma sithi akaphume lo, asisho ngoba simsukela nje, ngizwa kahle, kodwa ngeke sinitshele ngoba asifuni ukungcolisa amagama abantu. Thina sibhekene nani? Nokukhulula umuntu omnyama. Asibhekile ukuthi umuntu omnyama onathi uma mhlambe kukhona okuthile sekufanele ukuthi siyeke umzabalazo ke manje, sizolwa sodwa. Hawu webantu, thina abantu abamnyama, hawu, sibahle kangaka, kodwa sibuye manje uyayibona nje. Ngizwe phela abantu sebethi, "Hey, siyakhankasa." Ngizoke ngibone obani abakulehlebo abazobona bekhankasa, ngoba uma befuna ukuyokwakha iphathi yabo, bahambe bakhe iphathi, hhayi ukuthi bahluphe thina la. Ngijabula kakhulu-ke ngoba intsha ayidlali, ngoba iphutha uma nabo sebengena kulezi ndawo. Intsha abantu engibathembile, ngoba abantu bekusasa, abantu abaziyo ukuthi ikusasa elabo. Siyezwana, sizwana kahle, nize nazi kahle, akukho umuntu esizomncenga, akekho. No, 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 no. No matter how good you are or important you are or educated you are, asingeni lokho thina. Akubona bonke abantu aba-educated la. Sizwana, fanele sihloniphane thina abantu abamnyama, silungise lento efuna ukuthi ilunge. Siyezwana? We mabo, we nkosi yami, hey hey, we bakwethu, sizo mase sakha omama, sokhuluma nabo. Yazi ukuthi kuyakhulunyiswana ngapha nangapha nasentsheni, bese kuqala ukukhulunyiswana, baba ngathi, hey, kuyonakala ke manje, because simele isizwe, asiyimele thina, asimele isonto, simele isizwe. Isizwe, ngisho uhlanya lune right yokuphila, ngoba luzidalanga, lwadalwa uNkulunkulu. Whatever, ngisho uhlanya lunelungelo lokuthi luphathwe kahle, libe nendawo la likwazi ukulala konke. Umsebenzi wethu lo, akona umsebenzi sibange sodwa. Mina ngikhathele ngempela leyo nto, ngikhathele. Ngizoba nomhlangano kuhle ngoba bakhona nabefundisi, sizoba nomhlangano nabo budebuduze nje. Abantu okufanele ukuthi kube yibona abasibeka phambili, abasikhombisa indlela, nendlela eyezulwini le kuthiwa ihamba baye kuSathane, abayinaki, kuhamba labo, thina siyezulwini. Sifuna basifundise lokho. Uyabona nje umfundisi uma sebamba umnyango esilokuzana ethi, "Hawu Nkosi yami," uthi izulu lisekhona pho? Kusho ukuthi phela mhlambe thina sesiyohlala la nompela, ngoba phela indlela abasasikhombisi. Ngikutshena nje ukuthi mina lokhu okwenzeke manje akube yinto. Ngifuna i-youth ibe ne-membership engaphezu kwalesinayo i-youth, ngoba ukuze sithathe izwe kufanele sibe ne-2/3 majority. Manje uma sigwazana sodwa, sihlwebhana, soyithatha siyobusa nini? Silibazisa isikhathi sokubusa kwethu, siyasilibazisa ngokubanga uzonda umuntu nje ongazalwana naye ngoba nihlangane kwipolitiki. Angiyifuni leyo nto. Ukusenda mpela ungayibuzanga. Our job is to liberate South Africa from oppression. That is our job. And that must be done by many of us voting, because we've got at least a route now. to take over. Just to vote as Africans for ourselves. And we have it. Why do we pull one after the other instead of reaching the destination? Siyezwana. Are you clear, guys? Should I have, a satisfaction that the youth of this time will even do more than the youth that started? Are we agreeing? And when we take our decisions, there are decisions we are going to take in putting our party straight. Because khona abantu ebebelibophe ngezinye intambo belidonsa belibhekisa ngapha nangapha. Asayivumi ke leyo. Sifuna ukuhamba sithule sithi du. Each one of us is important. There's nobody who's more important than others. We, as members. And we should keep that. We should keep that. And we should respect other people, other members. We should not fight for sweet nothing. Because the comrades do so. We don't need it. We need peace here. We need unity here. Sonke, all of us. No one is bigger than the other. We are the same. People are doing everything out there with the intention, as you look at it from a distance, that you want to make them to be weak. But that is not the case. The case is these guys must not get their freedom. You might act differently, but you are saying the wrong thing, that umuntu omnyama must suffer forever and ever. We should not accept it. We, as Africa, don't worry about people who go to United Nations or to somewhere and talk about us and say we are killing them when we have never killed anyone. And we don't want to be told by people who sit in their own countries about our country. We mustn't. Because this is our country. We stay here. And whoever comes as Gazazishi would know. But come here, be with us, be part of us. Now the youth league, bafowethu nodadewethu, you have a task. We want to see you in the forefront of taking this country as we go. You are our bani ongatagela akekho eh. We are the future of this country. Because we are the future of this country. That is the point. Awuzwa ke, hayi uyabona ke ngiyananijabulisa. I'm very happy. I want to congratulate these comrades who have been given a task job to lead the youth in South Africa. I want to congratulate you. I want to wish you success. We are going to be together. And I can tell you, because I realize that if we don't get closer to you guys, things can go astray. So sizokusondela manje. Ngoba sengathi ngontanga yeni impela. Sobe sila eduze nje. Maniphefumula nje sizwe ukuthi uphefumula kanjani. Ngitshela thina njengoba siyintsha sila asiyihloniphi leadership. Ayikho imoto engahamba ingena steering. Ihamba ngoba ine steering. Steering lesi. Landelani. Kodwa ukuze nikwazi ukuthi uma udrive engakwazi ukudrive. Yibani seduze nibacebise. Advise them, talk to them. Nobody must be bigger than the other. We are the same. And I'm very happy. And I'm also happy that when I looked at their team here, it looks like it was thought out very well in terms of who comes from where. Right? Ayikho iprovince engamelwe la. Akunjalo? Angithi? Sonihlupha ke manje. Ngoba sonibheka ukuthi lo phuma kule uhamba kanjani? Uyashesha noma uyanensa? Because sifuna ukubona imiphumela. Sifuna ukubona imiphumela. We want you to be something efana nento etshaliwe noma umlilo oqaliwe wawusuvutha. Next year ngalesikhathi you must tell us a story more than the story you have told us today. Esikhethiwe. You must tell us about the youth in South Africa. Where are they? What have you done to ensure that indeed, as we go for elections, we will win? Because the youth is the youth. Even if I was wanting to run with you, ngingafa la ngoba angisakwazi ukugijima. Ngingasho njalo, angigijimi, hayi babo. All I'm saying, the youth has a task to lead us as we go to our freedom. No youth must sit behind and think that others will do it. Siyezwana? We are going to be asking, how many branches do you have? How many membership in your own do you have now? Sifuna sizobala. Siyekile yonke enye into le. Asifuni ukuxoxa izinto eseyidlulile ngoba niyathanda ukuxoxa indaba eseyidlulile neniyibonela kude. Bukani nje ukuthi senzani. I'm saying here is the youth today. Then the women very soon will be here. Maybe not the same ground, but you'll be here, saying no problems should happen. Sizwana kahle? Don't look down upon the other. Hlonipha owakwenu. Ngoba basihloniphe laba basicindezela. Siyezwana? Sizwana kahle? What we are going to do now, I just tell the youth must know. We are actually going to come to our provinces. When we talk about the mother body. We are starting soon. So qale Limpopo, anikezwa. Sizokwakha i-structure eyiphilayo. Will never be another thing ebizwa kuthiwa i-parallel. Ngazi ukuthi isho ukuthini. We are now going to come ourselves. Sizokwakha ilokhuzana nani. Asiseze ukuvumela kube khona umuntu oyedwa noma amabili abathathu abakha ama-branch yonke all over. Stop. Ayisekho loo nto. Because sakhe umbutho la userious. Siyeza. Bondate re a tla moo. Re a tla moo. Ka hore fela ya no ha re papadi. O utlwa hantle. Okay. Ngadlali la. Asidlala asakha into e wrong. Sakha umbutho. The entire leadership yale. Sohlala lapha ya sakhe zonke ilokhuzana kodwa siqala kwabakhulu. Abazokhethwa, lalelani la. Ngifuna manje ningavumi uba abantu befika bethi sibe kubani. Suka wena bani. No, sifuna ukufika lapha enikhona, eh, kube yinini enizositshela ukuthi njengoba silapha nje napha esibathembayo. Nizwa kahle? Ufunda kwezakho ukuthi yini eyenzekayo. Ngongafuni kwezakho, kwakho lokho. Kulungile-ke bakwethu, ngithena nje anginikhiphele nje lokho okuncane nje. Sizofika, sofika impela, sitheleke. Sifuna ukwakha abantu manje, not abantu othi ubakhile bebe bebhidliza. Ngelinye ilanga ngonixoxela engingakushongo ukuthi why we took some decisions at times. Uyangizwa kahle? Awungasishaya isiNgisi nami kancane nje. Ngiyabonga bakwethu, ngifuna ukunibonga nonke ngokufika kwenu ngobuningi benu. Kuyiqiniso ukuthi ikusasa lale lizwe lisezandleni zale party. The future of this country is in the hands of uMkhonto weSizwe, and we're going to tell you more because we are going to see this party growing and growing and growing. This is the home of the poor, thina. So I'm very happy. Bakhulumile ilokhuzane intsha la, akulona ilanga lokukhuluma kwami leli. Intsha ibikhuluma, ikhulumile yaqeda, yathi nya. Mina nje kuphela ngithi, hey intsha, nazi ungathi mawona ucabanga ukuthi uzothi awungixoleleni. No, mawonile wonile, angeke futhi ngoba wena ugedle ihlekise, kulungileke, hlala la. No, akahambe nogedle ihlekise, ahambe ayishona khona uma ebheda. Akukho umuntu esimncengayo ngoba ungena ngokufisa kwakho nangokubona ukuthi lento izosithatha isibeke enkululekweni. Uma sekuyiwena oyikhelayo, in other words oyidisturbayo, hey, sodila nawe, umuhle, umdala, mncane, uhlakaniphile, awuzuze ezuluhlani ukudlula bonke abantu, sodila nawe. Asidlali nje. Otherwise ngabe sahlala kulaba abantu abebebulala i-organization endala yokhokho ukuba kwakunjalo. Siyavumelana? Ningizwa kahle kulokho okugcina engikushoyo? Musani ukuvuma ukuthi kube khona into okuthiwa ama-parallel. Ayikaze ibe khona leyo nto, ayikaze nje kube khona omnye ngala nangala. Sizonitshela nokuthi yini ebangela lokho mase sifikile, ngoba sonichazela yonke into. Okungcono singaqeda unyaka impela sizakha ilokhuzana izinto zethu emaceleni la, kodwa sakhe izinto ezi-right, hhayi ezithi zakhiwa zibe zona zibe yiqhatha abantu, zibe zenza yonke into le. Izophela leyo nto. Mungafuni, sorry, phuma ngomnyango ubuyele kwagogo noma uye la uya khona, not la. Siyezwana? Ningathi-ke mase sithatha iy'nqumo nithi, "Hawu, mina ngenzeni?" Ma wenza into e-wrong, sokubeka endaweni yakho. Asiyenzelanga ukudlala le nto, senzela ukukhulula umuntu omnyama osehlupheke for centuries. That's truth, and asifuneki ukuthi senze enye into. Siyavumelana? Siyabonga-ke, nihambe kahle bandla. Umkhonto wami, umkhonto wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, umshini wami, umshini wami, umshini wami. Dodeka wena mfana. Umshini wami, umshini wami, umshini wami. Umshini wam, umshini wam, umshini wam. Umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena uyangibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena musungibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena uyangibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena musungibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Siyabonga bakwethu, siyabonga. Comrades, ngicela ukuthi senze i moment of silence for ama comrade lanka i youth leyashona 76, 85, 90s. One minute. Gwaza mkhonto, gwaza! Amandla! Nangu Tebo Moyama sefikile wazomeletha. Gwaza mkhonto, gwaza. Gwaza mkhonto, gwaza. Gwaza. What we're going to do now, we're going to call usihlalo we-Youth League, uNjinji uMagwaza, azosinika i-vote of thanks. Before we do that, we'd like to acknowledge eThekwini region, who's the hosting region of the Youth League. We'd also like to acknowledge the Archie Gumede Zone, the Youth League. Thank you so much for hosting us. It's been a pleasure. Siyabonga. Njinji, over to you. Mandla wethu, mandla wethu, khula mkhonto wesizwe, khula, khula mkhonto wesizwe, khula, khula Nxamalala, khula, phila njalo President, phila njalo. Ngiyabonga, igama lami nguNjinjo kaMagwaza, amahubo 101, mbongo uNxamalala, mphefumulo wami, konke okukimi makubonge igama lakho uNxamalala. Ngelilanga siyoyibhala lencwadi sisho ukuthi sisho ukuthini njengabantu abasha masisho njalo, ngoba uNxamalala usakhela ikhaya, sifuna ukuhlala kule khaya nathi, silakhe libe likhulu, silishiye, silishiyele abantu abazayo. Owami umsebenzi kusimpuli ukubonga ubuholi boMkhonto weSizwe Party at national level under the leadership ubaba uNxamalala, sibonge ubuholi beprovince under the leadership ubaba uMacingwana nobaba wethu siyouth ubaba Mpungose. Siyabonga, sisize kakhulu ubaba Mpungose. Ngibonge iWomen's League, ngibonge Bafowethu, njengamanje ngila eThekwini Toyota Cars, njengoba ungibona nje bafowethu, ngifuna nje ukuzonibhekela nje bafowethu ukuthi-ke engabe iziphi iy'nhlobo zey'moto abanazo. Njengamanje asingene ngaphakathi bafowethu, niyibonele iy'nhlobo abangitshele khona nje, bashilo bathi hhayi, alukho uhlobo olungekho laba Toyota eWestville. Asingenele. Bo, ayikho ngempela imoto engekho lapha. 200 Renault. Sifike nini lana? Sifike nini lana? Bafana bakithi. Bathi domphanto, bathi domphanto. Sifike nini lana? Ayi, bafana bakithi, ngeke. Ayi, ayi, ayi. Ayi, ake sibhudle, bafana bakithi. Hey, ayibonani ibhasi? Amasithi aphenduka. Hayi bhadi. Oh, ayaphenduka. Awuthi ngizokusiza kodwa. Hayi khona, hayi. Hayi, hayi sobona, hayi. Bhadi, bafana bakithi. Hayi. Hayi. Hayi bhadi, yo. Handle my handle. Handle. I10. Grand i10. Oh, sinako bhuti, sinako bhuti, sinako bhuti. Sinako bhuti, umdlalo wamanzi, sinayo imidlalo wamanzi. Sinayo imidlalo namanzi, bafana bakithi. Hayi, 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 hayi. Hayi, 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 ngeke, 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 ngeke. Hey, sinako umdlalo wobhuti. Hayi, yasaba. Hayi, hayi. Again, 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 bafana bakithi, again, buka la. Hayi ngeke bafowethu, hayi. Uma ungezi ngempela la kwa-Toyota, ngazi ukuthi ufunani, alukho uhlobo lwemoto olungekho. Sambe soshayela.